Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungene. Thank you very much. And ngicela usubscribe to channel maba subscribe like video share video as well as ukubuka ke ama ads. Guys, uthando nesithembu lubuyile, uthando nesithembu lujikile. So you know ukuthi sometimes ngiyawenza ama reviews when it comes to this particular channel. Angenzi ma reviews kodwa ke but ngiyathanda ukuthi makukhona into engifuna ukukhuluma ngayo bese ke ngiza on this particular channel. Even though guys, if you do remember political channel yami lana bethi phileni political matters, I think ngiye ngathanda ukushintsha umqondo when it comes to ama videos politics. Sengishintshe yona ke ngayenza yaba yi channel yama reviews, but I'm gonna be doing them in English kule channel ebithi phileni political matters. But sengiye ngacabanga kahle when it comes to politics. Ngishintsha umqondo nje ngcono ngiyenza ama reviews ngoba indawo ze politics ngathi zithanda kuba messy kakhulu. That's why I changed my mind. So mangabe uyawufike kule channel yami ebethi phileni political matters uzothola ukuthi sengiye ngathi ke reviews channel, okay? So ngizolahlela khona ke ama reviews ami in English kodwa ke ngapha ke ngizobe ngibuya sometimes nakhona ngesindebele, but kule channel I will review in English whichever reality TV show mangabe ngiya reviewer anything ngizowalahlela kule channel sikwazi ukubalekela politics ngoba I think izinto zithanda kuba messy kungcolile nayo yonke into eyenzakalayo. Ngiye ngashintsha umqondo nje, you guys ngiyaxolisa. So ngicela uhambe ke uyo subscribe la channel ngoba uzothola ama reality shows reviews kuyo le channel. Mhlambe ngizofaka ngene link yakhona on the comment section here so that you can get to that particular channel, right? Ngizolireviewa uthando nesithembu and ngizolahlela ngale, but you will find me speaking in English yona into engiyishoyo. So lana ke bengithanda ukukhuluma ngodaba ke esilibone on the first episode udaba lukaMakhumalo noMacele, right? I can see abantu bayalu discuss you guys. uMacele dropped bombshell, you guys, when we were watching that particular first episode, and I think with DSTV, I think ngiye ngabuka all that video i-upload DSTV. So ngiyacabanga ukuthi sebethanda nabo ukuthi bafaka ama full episodes. So thina abanye singena DSTV sesiyobuka kho. So asikhulumeni ke ngalolu daba lukaMacele umekhuluma ke ngokuthi ke uMakhumalo yile ntombazana le ade behlangana nayo. It's like ukhuluma noBaba uMseleko. She is saying le ntombazana le ekade sihlangana nayo ikhulelwe and ekhulele ingane okungayoneka uMseleko uMakhumalo loyo. So ngibona i-conversation ngoba mina ngithola isikhathi sokwenza ama videos guys because of my 9 to 5. Kunzima ukuthi ngihlale phansi ngirecord ama videos, so bengibuka kodwa ama videos abanye abantu. Okay, so it sounds like ukhuluma ngaye lo Makhumalo, uThobile Makhumalo Mseleko. Remember kodwa before uMakhwela kwakukhona uMakhumalo kwakuthiwa uMseleko uzomshada. Kwakuno Makhumalo thizeni esamuzwa kuthiwa uBaba uMseleko uzoshada uMakhumalo. So kunalento yokuthi manje kube nabo Makhumalo ababili lapha yana. So for me abantu njengoba beyidiscuss abanye bathi no, usho yena lo Thobile uthi uThobile ube nengane ngazi noma mhlawumbe ubekukhulelwe ingane kodwa okungayena kaMseleko. Before uMseleko uMakhumalo beka preg ingane okungayona kodwa kaMseleko. Now the debate is, ngiyayibona na kuma comment section i-debate ukuthi no, akushiwo lo Thobile Mseleko, kushiwo uMakhumalo loya esake semzwa kuthiwa ke uBaba uMseleko uzoshada uMakhumalo. So khona lapho mina sengiyi-confused. Asethembe ukuthi kukhulunywa ngada other Makhumalo esagcina singasambonanga because uBaba uMseleko akasamshadanga lo yaMakhumalo, wabuye wayothola uMakhwela. Kwaba noMakhumalo owakhulunywa before another Makhumalo. Abantu basebekhuluma ukuthi manje uBaba uMseleko uzoshada isibongene sodwa, laba bantu angazi related bangabakaKhumalo bonke in. So asazi ukuthi kukhulunywa ngayo loyo Makhumalo ongazange safika kaMseleko na. Ngabe mhlambe leyo Makhumalo wayekhulela ingane okungayona kaMseleko kodwa uMseleko wayefuna ukumshada. Ngabe mhlambe kukhulunywa ngayo loyo Makhumalo noma mhlambe ngempela kukhulunywa ngoThobile Makhumalo, because istory sika Thobile Makhumalo Mseleko siyazi ukuthi yena it's not like akakwazi ukuthola abantwana, uyakhulelwa but abaphili the way engithola ngakhona udaba luka Sisithobile Makhumalo, right? So kungenzeka ukuthi before uMseleko she was pregnant and then she lost the child, because ngiyazi is a very very sensitive topic, right? Siyazi ukuthi kwathiwa uMakhey unenkinga, you guys, like umebamba ingane kwenzakala something bese ke uyaziluza ke lezo ngane, yona into engayizwa, okay?
So she can get pregnant, but I do not know. Like I said, it's a very sensitive topic. Ngisuke ngingasazi ukuthi angikhulume ngithini. So mhlambe nalapho before she got married by Baba Mseleku wayekhulelwe ingane okungayena eka Mseleku. Angithi mhlambe phela ke waqoma before Baba Mseleku. Kwasho ukuthi yakhulela mhlambe nayo ke yamlahlekela leyo ngane, which is so sad. Mhlambe waseqhubeka ke noBaba Mseleku phela kunalento yokuthi kuthiwa bahlangana uMakhumalo wayesasemncane wayena 16 years ntontoni yayingane yasendaweni ikhula i10 zonke lezi zinto ubaba umama Macele sike wazithinta, right? Intombazane yasendaweni nje engathi akathandanga ukuthi Baba Mseleku kumthatha kanjani umntwana wasendaweni okhulele phambi kwabo, something like that. Wahlangana noBaba Mseleku esasemncane wayena 16 wakhula wathi 17 18. So singazi khona lapha ethi 16 17 mhlambe did she get pregnant yaseyalahleka ingane, njengoba sibona nalaka Mseleku ngathi phela useye wakhulelwa and then ziyamlahlekela ingane because there is a problem, right? So angazi khona lapho you guys. So ngibona abantu abaningi nje bekhuluma ukuthi hey umama Macele naye shem uyaphapha. So why is she discussing this particular paternity thing yaka Makhumalo? Uzokhuluma ukuthi uMakhumalo wayekhulela ingane engasiya kaMseleku bla bla bla. Uyena futhi waveza indaba zesigubhu ukuthi uMakhumalo wakuyintombazane yasendaweni yayisha isigubhu la esontweni yagcina nangu isingene kaMseleku bla konke kwavela ngomama Macele. Manje abantu bathi hayi lo mama Shem yena ngathi uyamzonda uMakhumalo. Umama Macele uvele ngendaba yesigubhu on the last season ukuthi uThobile wayengumshayi wesigubhu, wakhulunywa ngoMaKay ukuthi wayeshaya isigubhu intombazana ayeshaya isigubhu esontweni kwathinti. Manje nakhona zisuka nje nangu esethi wayekhulelwe ingane engasiya kaMseleku. Manje khona ke abathi what if she's not talking about this Makhumalo, ngoba ukhona uMakhumalo okwakhulunywa ongafikanga kaMseleku, mhlambe nguye lo owayekhulela ingane engasikamseleku wangasafika because of that particular reason. Asazi mangabe ngempela kukhulunywa ngoMaKay ngiyacabanga ukuthi Shem we understand. Mina ke ngizwelana naye uMaKay ngoba indaba yokuthi kuthiwe abantwana uyabathola uyakwazi ukuba pregnant you guys bese kuba ke nama problems ingane bese siyalahleka, right? So mhlambe nalapho before she met Baba Mseleku it was the same situation, mhlambe yamlahlekela ingane, which is very very sad ngoba nakho eselapha phakathi nakhona futhi wakhulela kangaki guys, kabili o kangaki. Okay, zimane zichitheke izisu into ekanjalo you guys. So angazi kuba Baba Mseleku waye engayivumi ke indaba ye-IVF ukuze uMaKay naye azokwazi ukuthola ingane. Like I feel like Baba Mseleku akekho fair. Khona manje there's this particular episode edlalile where he's sitting there talking to uMpilo ukuthi kunganjani uMpilo abe nguyozozala abantwana laphana for umuzi kaMaKay. Itheni indaba ye-IVF yona kanti? What's wrong with that? But anyways, sizokudiscussa kwenye video. So you guys that do not know, ngicela comment on the comment section. Do you think mhlambe kukhulunywa ngalo yaMakhumalo ongasafikanga? Or mhlambe kukhulunywa ngayo lo MaKay ngoba uMama Macele naye mayezovela athi Makhumalo, you know what I mean? So ngathi abantu sidizi nyana, I can see everyone is a bit dizzy ukuthi which MaKay was she talking about? Mhlambe nguloya ongasafikanga wayekhulelwe vele wagcina engasafikanga. Mayekhuluma ngalo uMaKay nakhona Shem sizwelana naye ngoba siyakwazi ukwenzakalani ngezisu mangabe uyakhulelwa zimane zichitheke because there is a paternity problem there. Okay, so bayamxeka abantu abaningi uMama Macele bathi hayi lo mama uyaphapha vele ngathi unomona noThobile akamthanda uThobile every time Makhumalo this and that and that. Uthatha uMakhwela amfakela ngasekhwapheni just to get back at uMakhumalo because Makhwela now is the last wife and kuningi nje kuningi kaMseleku guys kuningi. But anyways ivideo yami ngaziyabande kakhulu, ngicela usho uvula ka comment section, ulike ivideo, subscribe, share bese siyabonana kwelandelayo. Bye.